Sengaphakathi kwesimanzonzo ngulesiya khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefika ngesikhathi. Mabhinqa, indaba ezibhlungu ayipheli esizweni sethu singamabhinqa. Njengoba sekuvela indaba zokuthi le mali le besiphosa ezivaneni ngempela sisiza umfowamchunu ukuthi ekwazi ukuthi ebhekane nendleko zekatolo njengoba sazi ukuthi iyashushiswa ngempela ngamaphoyisa nenkatolo yase South Africa njengoba emsola ngecala ukuthi uqhumezela udlame ukuthi abantu beluthe ezitolo. Futhi ke ngokuxhumana nosolwazi kwezomthetho bayasho ngempela ukuthi kungenzeka icala lamfowamchunu likhushule lingabi ushedule okuyicala eliphansi kodwa likhushulele ku schedule 4. Ngokusho kwabo kwathi njengoba ibishile image ukuthi ungizwe uthathwa njengesigebengu esikhulu njengoba bethi umuntu okwaziyo nokuthi ayigibelele iprivate jet okuyibhanoyi lakhe yedwa. Bathi wayilindiwe kwisikhumulo sendiza iOR Tambo kodwa amaphoyisa ahlala uthe ngesikade babona ivideo yakhe ungezomfowamchunu sethusele eKZN. Bayixakeka ukuthi lo muntu uhambe ngani bathola ukuthi uhambe ngeprivate jet. Ngenxa lokho ke sekholela ukuthi ungizomfowamchunu engakhishwa ekatolo noma estoksini ngokuthiwa ngempela umuntu eingozi ongabaleka ngisho nase South Africa njengoba sekubonakala ukuthi ngempela umuntu afforda ukwazi nokuthola indiza yakhe eyiprivate. Uthe kusenjalo ke sabe sifaka imali zami ukuthi ungizomfowamchunu ethola abameli abaphezulu. Kodwa manje indaba evelayo zokuthi umfowamchunu umfowathiziyo ziyogoba iaccount yakhe isivaliwe. Abantu bebethi bayaphosa esivivaneni imali ebounce back. Ngokuthola ke ngokuxhakaxhaka kuyasho ngempela ukuthi iaccount bekusizwa ngayo umfowamchunu isivaliwe kusola ukuthi ivalwe ngamaphoyisa noma ngabomthetho. Indaba ezibhlungu ake sithola uPaula wakho kumbuke lapha emakhaya lapho iconversation lapho ehlangana khona sizomphaula ukuthi wena uzizwa kanjani uma ukuthi lapho besithe sesiphosa khona isivaneni sekuyavalwa futhi senqundwa izandla zethu ukuthi sikwazi ukuthi sitakule umfowathiziyo ziyogoba. Ake hlangane ezathi ke sizwe uPaula kwakho ngalolu daba.